Bengikunika uthando olusuka ngaphakathi, ngithanda ngangabazi ukuzwa kumina ngaphakathi. Umuntu ongibuzayo ngimbuka njengomthakathi, iqiniso uyalazi nenhliziyo ingufakazi. Kodwa sikho isilonda esingapholi, eyami inhliziyo angeke ihlale ingaxoli, eyami impilo ngiyazi angeke ingaqhubeki, noma usungahamba noma usungamuva oni, kodwa oni, oni, emehlweni yakhe lalungekho. Utshela abantu ukuthi akasakhoni, akakhoni, akasakhoni, akakhoni, enhliziyweni yakhe lalungekho thando. Uhlukana nami, nami ngahlukana nami. Walindoda yokwaliwa wena, nami seyishintshile. Eish, bheka. Wangifulathela udade, kwaba buhlungu inhliziyo, kwaba nzima ukubhiliva, kodwa kwakumele ngikhole, kwakumele ngithole inhliziyo, kwakumele ithole. Mhlawumbe nganginephutha nami, kwakumele ngibone ukungibekezelela ngoba uzama ukuluza, kodwa ngokuhamba kwakho sengaphenduka iluza, ngoba uthande kanginalo lwaphelela kuwe, bese ngithembele kuwe, kodwa kumele ngiphume kuwe. Engathi ungambona udale bahlukana nami, emehlweni yakhe lwalungekho uthando. Engathi ungambona udale bahlukana nami, emehlweni yakhe lwalungekho uthando. Uthi semuve oni, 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 emehlweni yakhe lwalungekho uthando. Utshela abantu ukuthi akasakhoni, akakhoni, akasakhoni, akakhoni, enhliziyweni yakhe lwalungekho uthando. Bafowethu, siyabonga, siyabonga, siyabonga kakhulu bafowethu, basesiniphe nje ingoma ezimbili. Siyabonga kakhulu. Master Allen Khodo, sesohlangana kuma social media.